ivesi libe lodwa sihlabelele 105 stanza 4. In the Bankulu. Noma sinovalo sethukile kakhulu ngoba besithanda ukuzwa obaba besikhokhela besifundisa ngendlela kaNkuluNkulu kodwa sikuthiwa nathi asibe nezwi singabantwana phezulu kwabantu abadala siyacela uyazi lwezulu luzivumele sibe nezwi nje elilodwa amen. MaNazaretha ayingcwele ngizofakaza ngoba sifundiswe ukuthi kunobuntwana bethu sifakaza ngezinto uShemba senzele zona. Ngike nganenkinga ngifisa ukucacisa amaNazaretha ukuthi uShembe uzoyixazulula zonke inkinga zethu ngamunye ngamunye. Mayingakafiki kuwe uyeza uma esedlulile usazobuya. LoNkulunkulu esihamba nayo kwenza izinto ezinkulu ngaphezulu kwalezi sizibonayo. Into angenzele yona ibe enkulu kakhulu. Sibuya kuJuly engifisa ukufakaza ngayo. Ngoba ubeyenzela kona ukuthi sikhulume ukuze sibuyisane ethembeni lakhe leqiniso. Ngithe mangibuya kuJuly kwaba nezinkinga emsebenzini. Ngabizwa kwathiwa ngiyasuspend. Angibuyise ucingo lwenkampani laptop yenkampani ngiyasuspend kunophenyo olukhulu olwenziwa. Kuyinto eserious impela uma sekufike kuleso sigaba. Ngaqala ngemizamo yami yabameli sinonyazi lwezulu ummeli omkhulu amen. Ngihlale ekhaya amaviki amabili ngingayi emsebenzini ngisuspendiwe kuthiwa ngizobizwa uma sekuphela uphenyo ngizoyiphendulela emacaleni engenzeka atholakala ngibhekene nawo. Kodwa MaNazaretha ayingcwele ngizosheshisa ngenxa yesikhathi. Ngelinye ilanga sebeyangitshela bayangifonela ukuthi mhla kabani ufike. Ngathi mhla ka-18 August ufike uzophendula. Khona sekutholakele bangisendele nomkhafazo ukuthi angifike ngizophendula ngize nommeli mangithanda. MaNazaretha ayingcwele njengoba siyintsha leli sonto sisendaweni enhle abantu abasha. Sisethembeni lokugcina inqaba yokugcina ngcini unyazi lwezulu. Ngavuka ekseni ngoLwesihlanu mhla ka-15 ngayowasha imoto ngayela nje ekhaya washi ekseni ngo9. Kodwa ngezwe izwi likhuluma ngingedwa ekhaya washi ngihleli phansi ngilinde abafana besawasha imoto. Lithi hamba ebuhleni manje. Lento yavuma enhlizweni yami ngayekhaya. Ngathatha umnikelo ngawubika ekhaya ukuthi ngiyahamba ngebuhleni. Ngisuke ngihambe ngebuhleni kulesihlanu ngihambela nje. Ngithi ake ngiyihloniphe lelizwi likhuluma phakathi enhlizweni yami. Ngathi mangikhuphukela ebuhleni bokuphakama MaNazaretha khona lapho sizofika erenke. La kuhlukana khona imigwaqo omunye uhamba ngezantsi uya ngasesikoleni omunye ungena esangweni elikhulu. La kubhalwe khona welcome to ebuhleni. Kanti inkosi yaMaNazaretha unyazi lwezulu iphuma ngemoto. Imoto le ekade ihamba ngayo kakhulu kuJuly eyikhakhi iToyota enkulu eyiveni. Yathi bayiqhamuka abantu baguqa nami ngabuyela eceleni ngoba sasohlangana nenkosi yaMaNazaretha. Ngabuyela eceleni ngama la kuyirenki khona. Yayisidlula lemoto ngisamile kanjalo yama yahlehla.
ila uNkulunkulu ngibona uNkulunkulu bakhe khona yangami kuphela nje yahlehla ngibona inkosi imisa imoto yahlehla yabuya ngihlele emotweni ngibheke ngasebuhleni yona ihlele emotweni ibheke ezantsi ngasemtshebheni ngibona inkosi ehlisa iwindi ikhuluma ngithi mhlawumbe khona abantu engababoni ekhuluma nabo ngize ngibone ukuthi ngathi inkosi ikhuluma nami ngingazange ngiyimise eNazaretha ingalwazi futhi nosizi lwami ngokwasemhlabeni kodwa ngokwasezulwini ayilwazi ngoba ngaye endaweni zokuthandaza umthandazo unamandla eNazaretha into enkulu kunazo zonke ukuguqa ngedolo ubikela ushembe intambo yakhe izonyakaza esandleni sakhe ezwe kulo mntwana wangibiza wangizwa ushembe wengcwele wangibiza yena ngezwi lakhe wathi ngigijime ebuhleni inkosi yehlisa iwindi yakhuluma ngithi khuluma nabanye hayi ngabona ukuthi akuhle ukuhlala emotweni inkosi ihlele emotweni nami ngihlele esihlalweni ngase ngehla phansi eduze kwemoto yasimemeza kakhulu yathi khuluma uthini isesihlalweni semoto ibheke ezantsi ngaphandle komuzi wasebuhleni ayekhona amaphoyisa nabantu nje ababekhona erank kwakulesihlanga lelo lana ithi khuluma uthini ngathi ngizathi ngiyakhuluma isusa imoto esinyathela kakhulu ehamba imoto eshona ezantsi kodwa ngathemba ukuthi uNkulunkulu uliqoqile usizi lwami lonke engangilibikile kuye ngase ngiqhubeka ngabafitha abashumayeli ngase nginikela okukunikela ngakubeka okukhuluma engangikuphethe ngabuya lapho eNazaretha ngathola ucingo semday umabizwa sabele wakithi semday ngibuye ebuhleni kwathiwa icala lakhe alisekho umhla ka18 seliyahlehla banginike enye idate yasondela leyo date kwathiwa liyahlehla banginike enye idate wangifonela umphathi wami wathi angibuye ngize emsebenzini abasatholi lutho buya uthatha into zakho zokusebenza usebenze i-department yakho wena kuphela uyaziyo manje eNazaretha sihlangene lapha ngale nabathu yokuthi size safika la sikhona yiyo le nabathu namhlanje sisekuyo siyacela abazali bavumele abantwana bayinabathu nakusasa mhlawumbe uNkulunkulu methandile sobe siyi-conference abeza abantwana ngomningi babo bezokwakha lesibindi sokuthi noma ngafikana empilweni yomuntu omusha kodwa ame ngonyazi lwezulu inkosi ibusisele ekuzwini In the Bankuloo.